Abazalwane, ezulwini asikho isikolo sokufundisa umuntu owaziyo. uNkulunkulu akekho kwimishini yokufundisa umuntu owaziyo, umuntu osenolwazi. Asikho isikolo esinjalo ezulwini. Ngiyabona abazalwane abaninzi, they are going to distractions. Abazalwane abaninzi, baningi abazalwane ba-under doomed distractions because batshela ukuthi bayazi. Ngicela iphume le pride ukutshela ukuthi uyazi ngoNkulunkulu. Yazi ngeke nintshele something into engayazi. Uyabona, just because ufunde iBhayibheli, just because iBhayibheli ulifundile yalazi, achazi ukuthi uyazi. Ukufunda iBhayibheli is to have knowledge. Ukufunda iBhayibheli is to know ukuthi uNkulunkulu unjani. Ukufunda iBhayibheli is to understand uNkulunkulu. Ukufunda iBhayibheli is to give guidance. Ukufunda iBhayibheli, but lokho akusho ukuthi uzoya ezulwini, akusho futhi lokho ukuthi wazi uNkulunkulu ukudlula abantu bonke. Even information elapha kwelibhayibheli ingu-2% of who God really is. Information elapha musukuzitshela ukuthi xa uthe walifunda iBhayibheli, walazi chapter to chapter, verse to verse, title to title, uzitshela ukuthi wazi kakhulu ngoNkulunkulu. Kukhona into ekuthiwa ngumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kukho chapter ela eBhayibhelini echazelayo ukuthi umoya oyingcwele yini emala yazisa umuntu, yini okumele angayazisa umuntu. Akukho ncwadi ebhalwe la eBhayibhelini okuthiwa ngekamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uphuma kuThixo, ufika ungene emntwini, umsebenzise, umazise izinto ezingekhoyo apha. Izinto yabona ke xa u-full enough uzobaphikisa abazalwane abakhilelwa izinto nguThixo. And izinto ozikhilelwa nguThixo, abantu abanomoya kaThixo nabantu abanomoya oyingcwele bazozizwa ukuthi uzitshelwe nguThixo. Ngiyacela ke maKristu, musana ukuzitshela ukuthi niyazi. uPetros wayikhule entweni yokuba abantu bezinye izizwe abamkelekanga kwaJuda. Wayikhule ekuthini abanye abantu bezinye izizwe akumelanga bakholwe, abantu bezinhlanga. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuba wayekade efuna ukuthini, ukusindisa abanye abantu bezizwe, efuna ukusindisa ezinye inhlanga ngesandla sakhe uPetros. But uPetros wayivalelwa yile information ikhona apha engqondweni yakhe yokuzitshela ukuthi uyazi. uNkulunkulu wamnikeza umbono, wehlelwa kubunzima ukulala uPetros. Wabona umbono sihlo size ezulwini, wabona kukhona yonke inhlobo yesilwanyana phezu kwelapho. Lathi izwi likaNkulunkulu, vuka Petros uxhele utye. Wathi uPetros, angizange ngayitya into eyingqambe emlonyeni wami. Lathi izwi likaNkulunkulu, musa ukuthi into uNkulunkulu ayihlambulileyo uthiwe niyingqambe. Wenzeka lo mbono kade wakathathu. Kwabekwe elinye izwe, kukhona amadoda amabini awayezofika manje kuPetros ethunywe yingilosi kaNkulunkulu uba mazobiza uPetros. Ingilosi kaNkulunkulu yamtshela, yasho kwamadoda uba uhlalaphi uPetros. Walanda wayoshumayela kwaKornelius, wafika kwaguquka inhlanga ezininzi zehlelwa ngumoya oyingcwele. uPetros wayigcinela information, uNkulunkulu wayengakwazi ukuthetha naye, but uNkulunkulu wayemsindisa kwitrap yokubhelieve into engekhoyo. Ndizama ukunitshela maKristu ukuba uma nizozitshela ukuthi niyazi, ngeke nilibone izulu. Uma nizozitshela ukuthi ngokwazi iBhayibheli usukholwa kakhulu kunabanye abazalwane, yebazalwane, ukwazi iBhayibheli akuthethi ukuthi uyakholwa. Even uSathane uyalazi iBhayibheli, izithunywa zikaSathane ziyalazi iBhayibheli, zazitolika kuYesu, zazitolika kuYesu. So ngiyacela ke maKristu, nikholwe, nibambelele kubani? kuThixo. Nibambelele kuThixo, please. Even iidemons ziyalazi ilizwi kaThixo, zazitolika uYesu. Ngixolele nje khona ukuniphazamisile but ngizokuhoya. So nihlale ke nina kuKristu, ninenaziyo uThixo. Even uPawulos uthi ngokholo even iidemons yazi ukuthi umhlaba wadalwa nguThixo and zizoyike ngoba ziyazi bazofface ijudgment. Ngicela niyeke ke maKristu into yokuzitshela ukuthi niyazi, into yokuzitshela ukuthi nikholwa kakhulu. Ngicela niyeke. Uma omnye umzalwane
ene-revelation evela kuThixo. So umbhekisa qala uyihlole ngomoya wakho, suyihlola ngengqondo uvela uthi hayi ayikho-ke le, akungomoya ethethileyo lapho, kuthetha ingqondo yakho nawe, ngeke usathetha umoya kaNkulunkulu lapho. Kufanele uthi yayiva le nto ithethwa ngulo mzalwane bengayilindelanga but ngisadinga isikhathi. Umzalwane onomoya ingcwele ke lo. The more uyiprocessa lento engqondweni yakho, uzofika umoya kaNkulunkulu ukuvezele. Bangapi ngelaa xesha bekade sithi uJoshua uJesu uzobuya nge-23, bangapi abafakazile ethi yes, the Spirit of God confirmed it to me. Namhlanje balihlazo kwabanye abantu, abazazi baba ngasifihla kuphi, abazi baba ngacasha kuphi, because batshela ukuthi bayazi. Yabona uma utshela ukuthi uyazi kungena umoya wokutshela ukuthi uyazi, uzohlala ungazi ke ndikutshela. Yazi maKristu, nginosizi ngokuhleze ngibona abanye abazalwane bezitshela ukuthi bayazi bengazi. Abona abazalwane, iwesa abazalwane bathanda idebate. Hey, uvela ubone sisuku ukuthi siyanqosa basephandle. Waqala wathanda idebate ngumzalwane, ubozazi ba awukahambi ngendlela eyiyo. Waqala wathanda idebate, thanda ukudebate ngezwi. Yintoni ngalizwi? Abuzodebate ngalo. Awufundela izwi uba ufundise abantwana bakaNkulunkulu, ufundela izwi udebate ngezwi. Mina umuntu uma engazi ngimtshela izibhalo zikaNkulunkulu, uma engazikholwa efuna ukudebate nami ngiyamyeka, ngoba angikho kumoya wembambane, ngoba uThixo akangiwambambane. Hayi maKristu.